Sino Penelope Gumede. Isupporter ekhulu leBhakaniya. Penelope, uphathe kanjani game? Maxi, endaba kimi. I was thinking of beer. No, dog, I'm not okay. I'm not okay. You're not okay. I'm not okay. Sorry, sis, sorry. I'm not okay. I'm not okay. I'm not okay. I'm not okay in a way that I'm not okay. I'm not okay. Yeah, sorry, Penelope. Ungakhali Penelope. I'm not okay. Ungakhali Penelope. Penelope, asikhulume Penelope. What happened in the game? The game was beautiful. It's a beautiful game. Yeah. And the game was beautiful, it was. Yes. The problem is there was too much pressure. Escapa. Kodwa abathi Nedbank bavuka. Bebesidlalisa kabuhlungu. Babadlalisa kabuhlungu. Yeah, uref. Abongele Tom. Yeah. Abaphila abathi Nedbank bavuke ngathi bashayine ngathi. Kodwa angithi nibadlile last week usho namhlanje bekuyithuba labo. Bekuyithuba labo in a way ukuthi mina abana mabasa ngibambalile. Yeah. Kuke ngibambalile. Yeah. Ambulance bayivalile. Yes. So bekumele ngenze kanjani mina ngoba mina ngisanibhola. Yeah. Bayivalile iambulance yaseThembisa. Bayivalile. Bamvala uMahoba, bamvala uMabasa. Yeah. Manje uthi nje wamanye ama support ePirates aphatheke kabi njengawo. Mina ngilimele. Yeah. Ulimele. Sorry Penelope. Sorry Penelope. All right, sorry Penelope. We have to be good. Yeah. Mfowethu. Singakutivitiya now. Yeah. Mhlambe uthini ngibona uPenelope yakhala support elikhulu leBhakaniya uveza. Uthini wena mfowethu ubani igama mfowethu? Jobe. Mondise uthi uyibone kanjani igame? I came, that's so nice. Yeah. Last week basanga ngobani ngo2-1. Namhlanje 2-1 ubuyela kubo. Yeah. So ngaloko qhathini. Yeah. Hallelujah. Ni winile. Hayi bawinile abantu. Boba winile abantu. Wena ungaphi kanti? Mina. Yeah. Ngiya support team ewinayo. Oh support ewinayo. Ewinayo kodwa. Manje iChiefs bonke abantu kade bethi izodliwa. Iwine kanjani? Penalty shaya 3, eh? Yeah. Penalty shaya 3. Uthini mfowethu? Khosi. Yeah. Yeah. Uthini Khosi? Mina ngithi. Yeah. Khosi for life. Yeah. Penalty ngishaya 3. Thula sabazuma yayizwa lento le. Nihotsotse. Sathula. Nihotsotse. Uthini bazumile? Yeah. Shaya. Yeah. Shaya iBhakaniya ka njenge Sundowns. Yeah. Sundowns da bethe ukuthi hayi amaza amancane. Yabo soshaya iKaizer Chiefs. Yezwe into kanjalo. Yeah. Manje mina ngabuya mina ngathi. Sayifaka into. Yeah. But Sundowns semi-final. Wosala Bhakaniya. Yeah. Shaya Baso. Vele njalo. Manje indlala ka10 years iphelile uthini lapho? Iphelile. Yabona season. Into kaNkwazi. Yeah. Oteka inkwazi. Ufana qala. Yeah. Yabuya iKhosi. Unabe mabambiyela. Yezwa kanjani? Thina Nabi is cooking. Hayi uqedile. Akasapheka amanudlis useyaphaka manje. Uphakile uqedile siyahla. Engayazi English. Khohlwa English. Khohlwa English. Nomzulu, Msuthu, Mxhosa akayazi English. Yeah. Akusiyi mother tongue yethu. Yes. Yezwa into thina sila. Yeah. Sila kusinto. Yeah. Ukhuluma isintu sakhe. Yebo. Asikhohlwa yilo. Kodwa kusalayo ikhosi lenzeni. Manje uMartin ihlale nimhaza nithi uMartin akahambe nithi namhlanje weshaya igolo ngwena. No, lalela bho. Yeah. Khona abantu abangalazi. Yeah. Yabona. Kunabantu ababheja. Yeah. Bayabheja. Yebo. So manje kuba buhlungu. Baba supporta ngenhliziyo. Yeah, yayizwa into kanjalo. Yeah. So manje thina asisupport ukuthi manje thina asibheje. Yabo. Mana wena. Okay, let's finish here Bhakaniya, then we'll continue with yours again. Yeah. Thina sithi ikhosi. Yeah. Belisa kahle. Yeah. Lesa kahle. Yeah. Wakhukha umpani. Yebo. Unabi wakhukha.
Yeah. kuthiwa ukhukhani umhodi noma ama-noodles or ama-noodles yabona kanjani so Yeah. manje uphakile uvuthiwe manje ubhontshisi kanabo manje. ya hayi ubhontshisi angithi manje ubhontshisi asikhotho ngisho into engavuthwa phela ubhontshisi ya nomrhodu loyo ya siwinile mpethu simnandi ya siyathanda alright mnandi sikhosi amakhosi amakhosi uthi amakhosi enzeni yabona bengidliwe namhlanje uthi amakhosi ajabulile mina lalela bhuti ya mina kube bengidliwe namhlanje ya unabi mina bengumsupport ya le bhola leli alidlalayo unabi Yeah. alifani naqala ya yento kanjani idlala ibhola isiyadlala i-Chiefs yeah Isiyadlala i-Chiefs. uthi nje shota nje ngefinishing ya masathola nje ngeyitrika nje ezuthunyana nje abasayine mina wena ubani kanti ngumnikeni mntungu wena we talk football abasayine mina khona Mina 49 years. lalela, khona bahadebe Yeah. abayinkomo Yeah. yabo kodwa Yeah. inkomo yenzani Ishaya igoli. yamkhumula uhadebe lo ya uDavid Hadebe David Hadebe Yeah. yabona Yeah. kanjani Yebo. so nami babangisayine ke ngishaya hayi ngiyabonga phakane hayi phakanye oh hey Khosi hey sorry Khosi sorry